Ngicabanga ukuthi ngoba ngibafuna ukuthi sebangikhavile kokuningi. Kodwa umuntu acele mhlawumbe kuloko kugodwa okusasele kumina. Into yokubeka ama-subregions. Ngendlela ebengayo kabukhulu ukuthi bayenze kubukeka kube ne-fair. Kodwa i-expression yabaholi iyaphikisana nokuthi kwenzekile. Kodwa-ke asike sithi siyabonga ukuthi lo mhlangano kwamsholo ugcina ufikile. Because mhlambe ukuba kafikanga mhlawumbe abaningi bezoyi-expressa ngendlela beze-expressa ngayo kodwa sekuwukuhlonipha. Bafowethu mase kuma-subregion sobeka ama-subregion siyacela noma esazi ukuthi kuzo-appointa vele i-region izo-appointa ama-subregion. Sicela ibe khona le consultation le ethiwe yenziwe. Ibe khona nje ibe clear izokwenza ukuthi umsebenzi wethu uhambe kalula. Even ngisho sokushona ezansi. Masubuka ngendlela ama-ward ethu amakhulu ngayo. Unzima kabi nje ukuthi kuba umuntu ngoba awu-coordinator we-subregion yethu eJozini. Angazi ukuthi kwenzakalani kwaJobe ezansi. So iyadingeka vele lo consultation kodwa eyangempela hayi le ekhanda because if mawubuka mangakuthiwa umoshele from i-region khona umuntu ofaka umuntu wakhe ku-region nalo azofaka umuntu wakhe ozokufikela ezansi kona kanti umsebenzi. Siyabonga abaholi ngiyabahalisela abaholi abakhethiwe. Thank you so much.